still around. We are going to be around for another 114 years as the African National Congress. Barata kapa barati, the ANC is here to stay. Kungabe sekuyaphela ngenhlangano i-ANC, will it bounce back as said by its president Cyril Ramaphosa during the party's 114th year celebrations in the Northwest at the weekend? Ngabe mbukela isinqumo se-SACP sokubamba iqhaza ngokuzimela okhethweni oluzayo sizoyithinta kanjani le nhlangano that is currently in a government of national unity with 9 other parties? Mbukela ohlelweni namhlanje sobe sihlaziya inkulumo kaMengameli waleli qembu nosolwazi. Sikubingelele ke mbukela isikwamukele ohlelweni asikhulume Let's Talk. Igama lami ngingubongewe uMakhumalo wakwazwane mbukeli onyakeni omusha. Ake sikukhumbuze ke mbukeli ukuthi ungaba ingxenye lolu hlelo sishayile ucingo sizwe umbono noma umbuzo wakho. Inombolo zethu 0117140677 noma 7140678. Siyatholakala mbukeli emakhasini ethu okuxhumana ku-SABC ku-Facebook ikhasi lethu SABC izindaba, ku-X mbukeli ikhasi lethu SABC izindaba. Ukuze kubelule ke mbukeli iqala #asikhulume #SABC News bese ke ubhala umbuzo ke mbukeli noma umbono wakho. Asikhulume. Mbukeli amehla amaningi abeyibhekile lenkulumo kaMengameli wenhlangano ye-ANC njengoba nje isibheke okhethweni lohulumeni basekhaya. Ake sizwe ke mbukeli ukuthi uMengameli yena utheni ngalokho. We must focus on fixing local government and improving basic services. Re tshwanetse go lokisa bo masepala ba rena gore bo masepala ba rona ba sebeletse setšhaba. Sa bobedi, we must speed up economic transformation, inclusive growth and job creation. Sa boraro, we must wage war on crime and corruption and tackle gender-based violence and femicide as a national disaster. Fourthly, we must build a South Africa that belongs to all through the national dialogue process, as well as the 30th anniversary of our Constitution. Mbukela ukudingida kabanzi ngalokho asamukele isihambeli sethu Professor Bheki Mngomezulu from the Center for the Advancement of Non-Racialism and Democracy at Nelson Mandela University. Mbukeli ake samukele udlakadla sawubona enyakeni omusha nangu uMengameli weqembu le-ANC uthi iqembu lakhe ngeke lize life futhi lisazophinde like livuke lizoqhubeka futhi nokuthi lisebenze. Uyavuma? Asibingelele Mangethe onyakeni omusha, sibingelele nakubabukeli bakho. Yabona ke Mangethe, iqiniso kufanele silikhulume, uMengameli usopolitiki asimnikeze lokho. Osopolitiki banelungelo lokuthi bakhulume ezinye izinto noma bazi kahle ukuthi angeke zenzeke. Siphinde futhi sikuvume ukuthi uMengameli ubekhuluma kule nkulumo le ka-January 8 statement esikhathini lapho khona azi kahle kamhlophe ukuthi iqembu alimile kahle. Okwesithathu, uMengameli weqembu kumsebenzi wakhe ukuthi abuyise ithemba lapho selishabalele khona. Kodwa ke uphendula umbuzo wakho ngqo, angivumelani noMengameli. Uma uzobheka izinkomba ezikutshela ukuthi njengamanje uma ungekho umlingo ozokwenzeka, angiliboni iqembu livuka libutha kabusha. Nakuba amaqembu aphikisayo nawo ekhombisa ukubantekenteke, kodwa ukwehla kweqembu le-ANC liphelelwa ukwesekwa nanendlela ubuholi obenza ngayo izinto, angicabanga ukuthi likhona ithemba lokuthi kukhona okuhle iqembu elingakulindela kusuka manje kuyaphambili. So yami impendulo Mangethe ithi cha, angivumelani noMengameli. Kusho ukuthini lokho ngoba sinokhetho lomasipala oluzayo uma ngabe mhlawumbe abantu uthi balahlekelwa yithemba nokuthi mhlawumbe lobunzima iqembu elibhekene nabo ngeke lize likwazi ukuthi likwazi ukuthi liphumelele nokuthi libinqobe. Kusukuthi kusukela njengoba unyaka uqalile Mangethe kuzofanele iqembu okokuqala lizehlise lento ke kuthiwe humility
kufanele iqembu lizehlise lokho kuzosiza ekutheni uma selikwazile ukuzehlisa bese futhi lizama ukuthi lilungise amaphutha ngale ukuthi kutshele umunye umuntu. Okwesithathu, uma khona abantu abasemaceleni abakhombisa ukugxeka iqembu ngokwakhayo, alikwamukele lokho, kungenzeki lento ekuthiwa i-political arrogance, leyo ukuthi uvele uyibone nje ubhongoza noma isimo singavumi. Ngoba ileyo nto engicabanga ukuthi lilimazile iqembu. Akhona ukuthi iqembu belingaboniswa ngezinto okufanele lizenze, kodwa bekunale nkolelo ukuthi lizophumelela ukhetho noma ngabe kuthiwani. Cishe umzulu umengameli esho ukuthi abantu bayathanda abathandi, i-ANC ayindawo. Kwi-January 8 statement yangonyaka odlule wenza iphutha elifanayo, waze waveza nokuthi nakuba iqembu le-ANC lingaphethe lodwa, linamanye amaqembu ayisishagalolunye, kodwa i-ANC iyona ephethe ngoba umengameli nesekela lakhe baphuma ku-ANC. Ongqongqoshe abaningi kanye namasekela abo amaningi aphuma ku-ANC. Ngaleyo ndlela iyona i-ANC elona ephethe. Ngakuveza mangephe ngasho ukuthi akuyona indlela yokuphatha uhulumeni wokubusa ngokubambisana ukukhuluma ngendlela akhuluma ngayo umengameli. Bengilindele ukuthi mhlawumbe uzoqala ngokuhoxisa lawo magama ngaphambi kokuthi enze izethembiso lezi zamaphuzu ayisithupha awabekile nokuyiwona azoba umhlahlandlela weqembu kusuka manje kuya phambili. Manje ngoba ngizongena komasipala nje ngekudala kodwa kunento ishilo engenza ukuthi ngicabange ama priorities abo ngoba bathi kukhona ayisithupha abafuna ukuthi bawabheke onyakeni. Iqembu le-ANC lithi lifuna ukwakha iningizimu Afrika yawo wonke umuntu ngokusebenzisa i-national dialogue nomthetho sisekelo wethu. Is this at all possible? Ngibuza ukuthi mina yini futhi into ebavimbile ukuthi benze iningizimu Afrika kube yawo wonke umuntu kanti? Nawo kumbuzo obalekile kaMangethe lona ogcina ngawo. Sokhumbula ukuthi kusukela ngo-1994 kuze kuzofika okhethweni luka 2024 i-ANC yona ekade ihola izwe njengeqembu. Iqembu le-DA bekuyiqembu eliphikisayo. Akade libanga umsindo ke nalo lapha ngaphandle. Likhalisa kwe-ambulance iphuthuma indawo yesigameko lapho kulimela abantu abaningi khona. Ithi uma ngabe sifakwe ngaphakathi ukuthi beyingxenye yokubusa ngokubambisana yathula ngathi kuyikhoma ayizwakali nokuthi kuphi. Ngicabanga ukuthi ke kodwa ivalwe ngama-blue lights. Okusho ukuthi izinto eziningi ANC befanele ngabe ikwazile ukuzenza ngoba iyona ekade iphethe kusukela kwi-first kuya kwi-sixth administration. Umbuzo ogcina obuzayo ubalekile ngoba uthi iyehlule yini ukwenza lokho ngoba izibalo kade inazo abantu bekhombisa ukuyeseka ithola amaphesenti ako-6 kuyaphezulu. Kuqala ukuba nenkinga 2019 okokuqala ngqa yazothola ngaphansi ka-60% yathola 57.50 ngaphansi kwe-New Dawn. Kwathi ngokhetho lohulumeni basekhala ngo-2021 yathola 45%. Ngo-2024 wazika kakhulu umkhumbi yazothola 40.18%. Zibuzeke Mangethe ukuthi uma iyahluleka ukwenza lokho ethi izokwenza inezibalo zivuma yesekwa cishe abantu abaningi. Yini ezokwenza kube nomlingo manje ingasenakho ukwesekwa esemaningi namaqembu ezombusazwe incintisana nawo nesimo somnotho singavumi. Dlakadla ngizothanda ukuthi masibuya ezitolo sifake uprofessor Ontsikelelo Breakfast wase Nelson Mandela University ngoba naye ngifuna ukuthi ngimuzwe ephawula ngoba kukhona okunye kwavela la ekuhambeni kwendlela ngoba sibonile usihlalo walenhlangano futhi engena enkingeni enkulu kodwa mbukeli ake sikutshele ngalokho masibuya khona manje ezitolo. I'm now over 70. I've never had a government looking for a job for me. You know that? Never. I went to Teba, took a contract, went to the mines, worked as a miner, went back home, bought cattle, bought sheep, went back to the mines, and I did that. The difference is that today, because there's a progressive government, people expect that government to go and give them jobs. They don't look for jobs. And that must change. I'm sure to be here in SABC yourself, you look for an advert, you applied, you got into SABC. Not the SAB looking for you. You looked for a job and you got employed. And people must begin to appreciate that you do queue up for a job, you get employed, adverts are not going to employ you. You will have to look for the advert and apply.
Mbokele bekuyinkulumo kaSihlalo we-ANC kwaZwelonke uMnumzana uGwede Mantashe ngokungasebenzi kwentsha yakuleli nethole mbukeli ukugxekwa kakhulu. Ake sifake mbukeli isihambeli sethu sesibili uProfessor Ntsikelelo Breakfast, who's the acting director of the Center for Security, Peace and Conflict Resolution at Nelson Mandela University. Prof, asikwamukele ohlelweni nonyaka nomusha. Nangu usihlalo weqembu le-ANC. Lengxoxo ube nayo just days before the January 8th statement ithole ukugxekwa okukhulu. Ngiyazibuza mina ukuthi uma uyilalela wena kuthini kuwe? Ndizibulisele kuwe esesibongiwe, ndizibulisele kubaphulaphuli, kubalaleli, ndizibulisele ku Ndunankulu, ndizibulisele ku Professor Mgomezulu eniphangela naye. Noba ngaba ubufuna uqala ingxoxo ukwenza lenkulumo, noba ngaba uthetha kweyiphina imeko, kodwa ayonkulumo ilungileyo ngoba ibeka uxanduva on kubantu abangaphangeliyo as if ngabo abantu abayingxaki. Now xa ujonga amanani, abantu abaninzi abangaphangeliyo lulutsha, not only eMzantsi Afrika but apha eAfrika jikelele. And if ujonga intshukumo ngabantu abatsha ingathi ba impatient with abantu abaphetheyo abadala, in particular abanganzi inguqu. That's why kukho intshukumo ezininzi ezenzeka kumanye amazwe. In fact ndinako argument ngithi even elizweni jikelele. So you cannot say ba abantu abatsha akho nto bayenzayo ufuna ukuguqula ubomi babo. When noba ngaba msisazi ebefuna uthini na utata uGwede Mantashe ngexesha lakhe nendawo akuyo, indlela aqale ngayo, uqala ezimayini, ndiyayihlonipha loo nto leyo, but inkulumo yona I think insensitive and ayonto funeka umuntu ayithethe ehlangalaleni. Ansamu ukuthetha kakubi, especially phakula position okanye kwesasikhundla akuzo. It doesn't matter uba ngaba uthetha kuyiphi na imeko, into kuthiwa yi-context. Manje mawubheka wena ithini kuntsha yaseNingizimu Afrika ngoba iqembu le-ANC elithi lifuna ukuthi ibhekelane nezindaba zomnotho ngo-2026 nokuthi futhi zikwazi zisize siyiNingizimu Afrika ukuthi our economy receives a boost. Qala msasazi, sikhona isizathu for abantu bangaba abavote. Abantu abavoti nje ukisathu bavota ngenxa into bangaba ubomi babo babuguquke bengcono. That's why abantu bevote. Otherwise if umosi ibixanduva lakho ukwenza inguqu for ubomi bakho bungazovota, you might as well uyenze into ngokwakho. So ufuna urhulumente akuncedise. Noba ngaba urhulumente ukholelwe entweni na uba ngaba bona funeka badale imisebenzi kanye bona funeka basebenzise indlela ezithile usebenza nabantu basebucala, which is i-private sector. Kodwa urhulumente unoxanduva ngamakhumsha kuthiwa i-social contract, which is ubudlelwane phakathi urhulumente kunye nabantu. Urhulumente funeke enze into kubekho inguqu. So now I get the sense that utata uGwede Mantashe uthi on behalf of i-political party yakhe imbangi bakubekho intswelo-ngqesho phezulu kubantu abatsha is because of abantu abatsha ayidibenanga ne-ANC ngabantu abatsha abarongo sasazi iyabathuka. I'm sorry, andiyazi ngifuna igama elilungileyo lesizulu but iyabathuka kum. Yeah. Dlakadla wena uma ubheka iqembu le-ANC leli elithi lona lifuna ukulungisa omasipala elitshela ukuthi lona lingakwazi ukuthi lilungise omasipala, licela ukuthi linikeze linye ithuba. Ngiyazibuza mina ukuthi yini into wena oyibonayo ukuthi ibahlulile ekukulungiseni abomasipala? Dlakadla angazi noma usekhona. Yeah, sesiyakuzwa khona manje. No, ngithi mina bazolungisa omasipala aboniwe ngubani. Nawo kumbuzo kufanele ulona ubuzo. Kuyiqiniso ukuthi akubona bonke omasipala abaphethwe yi-ANC. Iqiniso singeke siliphikelele.
kodwa ke kula umasipala abaphethwe ANC azikho yini izikhalo abantu abalokhu beyiveza uma uthi zikhona lezo zikhalo ubuholi bakulezi ndawo benzeni ukulungisa leso simo. Ngizokhuluma ngomasipala wangakithi eMkhanyakude olokhu ushintsha izandla namhlanje uphethwe ANC kusasa uphethwe iIFP kodwa lapho engikhona mina ngiwavuma akukho ngisho ipayipi lamanzi asikhuluma indaba ukuthi kunompompi abanamanzi akukho ngisho ipayipi lamanzi amanzi ngihambile ngayidozini ngafika ukuthi kuvulwa amagate kudedelwa amanzi ukuthi awehle ashona ophongolo alimaza izitshalo zabantu ungabona into eyenzeka kumasipala umhlaba yalingana wenziwa yini na amanzi maningi kakhulu edozini kuze kuphoqe ukuthi awavulelwe emakhaya asinamanzi uyibuzeke ukuthi uma isimo sinjalo bese sithenjiswa ukuthi kuzofixwa omasipala iminyaka engaka 31 years 32 years kusakhulunywa udaba lama basic necessities amanzi into emgogodla wempilo so ke into engizama ukisho la ngiyavumelana nomfowethu uza kwethu ubreakfast ukuthi izinto ezikanje zizogcina zidala isimo okungafanele ngabe siyadaleka kukhuphuka imoya kubantu abantu bagcina bacasuka ngoba uma uzotshela nje ngishintsha uthi ayufuni umsebenzi into yangasekhaya mina ngayazi nginayo ngikhuluma nje ngama-holiday bengihlezi nayo bazame baze bakwezinye izifundazwe abanye imisebenzi baze bayithola kwezinye izifundazwe bezama ngakho konke okusemandleni kunemisebenzi kwazi kahle ubaba uGodemantashe kunemisebenzi ethi ma-advertiswa ibisivele nabantu bayo bahamba abantu ba-apply enkosami ingane zabantu ziboleka imali ziyofotocopa kanti kudlalwa ngazo imisebenzi nabantu bazo eminye imisebenzi kuthiwa bakhipha imali enjengemali uzokhipha kanjani imali uvele ungasebenzi lento ekhulunywa uGodemantashe angicabanga ukuthi uyicabangisise kahle mhlawumbe seyithuba lokuthi kuyofanele akayophumula ngasekhaya ngoba uma uzokhuluma inkulumo ezinje abantu behlupheke ngalendlela abahlupheke ngayo izibalo zentsha engasebenzi ziphezulu kanje leyo nto leyo angeke ibe nomthelo omuhle ezweni angicabanga impela ukuthi nayo meselele icabangisisa kahle lenkulumo yakhe uzoyibona ukuthi iyakha noma ilisa phambili Dlakahla ake sibambe nje kancane nje sike sithi shele $8 siyabuya khona manje mbukela unganyakaza Mbokele sesiphethe nje ake sibone ukuthi yini engenziwa iqembu le-ANC ukuthi ikwazi ukuthi ilungise omasipala. Professor Breakfast, uma ubheka omasipala kukhona abangakwazi ukuthi baphe abantu amanzi idingo nqangi azikho ubuka futhi abanye omasipala bakweleta no-Eskom baphinde futhi bakwelete nama water boards. Ake sikhulume ngokuthi wena uma ubona ukhongolose ngoba uthi unecebo lokuthi ukwazi ukuthi ungabalungisa kanjani omasipala bangaqalaphi Sasaziqala omasipala indawo ebaleke gqithi ngoba indawo apho inkonzo ezenzeka khona ngoba indawo esekuqaleni kunye nabantu and imbutho we-ANC since ngonyaka ka-1995 usunyulo lokuqala lakamasipala liqala ngo-1995 not 1994 lawina omasipalati abaninzi khange lenze kahle umongameli inkulumo yakhe uyayithetha lento leyo so umbuzo wakho uthi qala msasazi abantu funeke bachongwe qala abantu abanezakhono namava okwenza umsebenzi not abantu abasuka kumbutho olawulayo indawo kamasipala yindawo yabantu abanezakhono abanamava abayifundeleyo lento regardless of babasuka kuphi na umbutho wezopolitiko indawo kamasipala yendawo funeka ithathwe for granted that nabani na unako ukwenza namsebenzi yilento yenza bangaba kubeka ingxaki leyo but enye into ngemini because ixesha mhlawumbe sinalo funeka sijonge bangaba inkqubo which is a model funeka isetyenziswe uzisa uphuhliso because i-role indima kamasipala asiku uzothatha inkunkuma cha hayi sisazi it's more than that ukukhulisa uqoqosho ukuza nemisebenzi uthatha umasipala ubeke umasipala on a global scale kumazwe ngamazwe uthi lo masipala ngokuzotshala imali you need abantu abanezakhomisa not nje abantu nje izinto efuneke ezijongile umasipala omasipala Dlakahla kusho ukuthini lokho ngoba kwesinye isikhathi siyaye sibone abantu abangenayo kumasipala kuhanjiswa iqembu phambili hayi ikhono lomuntu
nayo-ke inkinga yokuqala mangethe uma ngizolanda uprofessor Breakfast ngoba nakho uza kwethu usebenza naye ngazi kahle ukuthi akafithi kuya position secacile vele ukuthi angiyazi into engenzayo uma ngizolanda umuntu ngoba ngithi seqinjini lodwa lezombusazwe engazi lutho ayikho impumputhe yakaholenye impumputhe uma uzofaka umuntu ongazi lutho emsebenzini bese ulindele imanga kufana nje nokuthi ufuna ukushaya itshe kuphuma igazi into obona kahle ithi angeke izenzeke into yokuqala ngenhlanhla ke abanye bethu sinomlando ukuthi sike safunda izifundo zepolitiki safunda futhi izifundo zomlando umlando ukutshela ukuthi ngaphambi kokuthi uqhubeke uye phambili qala ubheke emuva ukuthi yini oyenzile kulento yenzile ikuphi okuhle ikuphi okubi njengoba seshilo uza ukuthi uBreakfast kusukela ngo1995 1996 kuba nomasipala bokuqala ayibheki ANC komasipala yayibaphethe ukuthi ikuphi lapho engenzanga kahle iziphi izathu ilungise lezo zinto lezo bese ngibuya kule phuzu lethi ukusuka manje kuyaphambili le ndaba yamathenda ingaphela uma kuzoqashwa abantu ngokwamava abo njengoba beshuza kwethu ngoba uma kukuthi umasipala banabantu abawazi umsebenzi angeke sibe khona isidingo samathenda la mathenda kwawona agcine ebulala izwe ebulalisa nabantu ngoba bayabulala nabantu bebangamathenda cabanga nje izinja zibange ithambo zilicabe zithi zisalwa uqhamuke ninja ufike ithathe ibaleke nalo ziyaqambe ziyabuye akusekho kwalethambo kade zilwela ayiwenza umkhondo lento le ziningi izinto ofanele zenzeke kodwa asike siqale nje lento kuthiwa get the basics right bheka ukuthi wone kuphi ufaka abantu ngokwamava abo bese emva kwalokho ubeka imigomo okufanele ilandelwe bese nabantu abazomonitorisha lento le abazobheka ukuthi izinto zenzeka benze ubulungiswa bangafunjathiswa imvilopho bese bebuka eceleni. And in about 30 seconds Professor Breakfast ukhuluma ngokuthi babeke izinga lo masipala phezulu ngiyazibuza mina mebehlula ama potholes bazokwenza kanjani lokho ibalekile msazi bangaba abantu abaphetheyo komasipala bazise abantu kwingxoxo lento okuthiwa public participation bekho imbizo indlela ekulawulwa ngayo ibe zizimvo zabantu especially at ward level bekho indibano abantu bangene babe ne buy in kusetshenziswane I think because kaloku ngurhulumente wentando yesininzi not babona bacinga baba banendlela ngezabo ngaphandle kwabantu ukwenza inguqu for the better. Anginibonge kakhulu ngesikhathi senu sibonge nje kakhulu ukuthi nikhulume ngokubaleka kakhulu ngoba siphetha ngento ebalekile ukuthi abantu nabo abake bangene bahlale phansi kukhulunywe nabo sibonge futhi mbukele kwihambeli zethu Professor Bheki Mngomezulu from the Center for the Advancement of Non-Racialism and Democracy at the Nelson Mandela University kanye Professor Ntsikelelo Breakfast Acting Director of the Center for Security, Peace and Conflict Resolution at the Nelson Mandela University as well. Mbukele siphinde sibonge nakuwe ukuthi uhlanganyele kanye nathi mbukele nehambeli zethu sikukhumbuzeke futhi ukuthi uma ngabe uphuthelwe lolu hlelo liyaphinda futhi kusasa ku SABC1 ngehora lesithathu lukhona futhi kuli high ku YouTube kanye na ku SABC Plus mbukele akuze kube ngokuzayo ayiqabene.